Sawazi ukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento. Amafasha bashlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela phansi. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami umlekeleli umfoka mbanjwa, kanti ke nanamuhla ngihamba naye umnewethu umkhulu umlaba. Umnewethu asikubingelele kumpunga yesintu. Hlezi kuyintokozo njalo mnewethu ukuthi siphinde sihlale kanje kulombukiso omkhulu kangaka. Siyabingelela mnewethu, sibingelela nababukeli. Sanibonani. Ya mnewethu, sithi ake sishaya ikhwela ngesizathu sokuthi uma abantu bengakutholi bagijima beze kumina bangishayela, uma bengangitholi bayakushayela ngoba bayazi ukuthi sisebenza ngokubambisana. Basuke bengeke bangakuthinti uma bengangitholi mina. Kodwa manje kukhona izinto abazidingayo othola ukuthi mina ngazi ingakho ngithe ake ngikubize ukuze nomunye umuntu onothando azi ukuthi kukhona izinto ezifana lezi ezitholakalayo. Ingakho ke nanamuhla mnewethu ngithi ake siphinde futhi sikwamukele la ku channel yethu. Ngiyabona la umuthe ntombi lo. Unje phela umuthe ntombi mina mnewethu engawubamba komunye umfana ngekathi ngisafunda owayeshela intombi yami. Wakade nje mnewethu hayi vele ehlupheka amabhodlela lawa isiqabo awuthi mawusemthandazweni segcwele vele lithi qatha bese bekuvulela isikofela bekuvulela isikhala bonke bese bekuhleka usale nebhodlela lakho ngoba nje insizwa kona izazi zami insizwe engangizigqilaza mina mnewethu. Kwakukuhle mnewethu, kwakukuhle kudala igqabo zakhona zayingalimazi ezamanje seziyalimaza. Yini enza ukuthi mnewethu zilimaze zamanje? Ulwazi lwakudala nangendlela izinto ezazenziwa ngakhona ayisafani nezamanje. Angenza isibonelo. Umuntu oyinyanga wakudala wayazi ukuthi uma ngizofaka amafutha enyoka emthini othize nginento ezithize ezithena ubunyoka. Angiphinde leyo nto mnewethu. Uma ngizofaka amafutha obubhubesi kodwa nginemithi ethize ethena ububhubesi ukuze lokubhubesi bungavuki kumuntu kodwa kwenza umsebenzi lo engisuke ngiwuthumele kulowo muntu lowa. Angenza isibonelo ngalento yesigqabo nje seyintombi. Vele makuyisigqabo seyintombi ake sithi sifaka amafutha engwe ngoba ingwe idla ngamabala ukuze ibambe impunzi ingwe imalapha impunzi lokho ibuka lombala okhazimulayo bese igcina ingathi iyasondela. So ngalokho sigcina sithola into ezithize zobungwe ukuze siyifake la, uyangithola. Kodwa uma ubungwe bungabulawanga sekufakwa lemithi uzothola ukuthi intombi simqomile lo muntu kodwa usenesandla sokuthi kancane kancane useyidabula ngempama kancane useyifaka ama blue eye. Why? Ayibulawanga lento yobulwane, abulawanga. So kwakukuhleke kudala zazi izinhle nje igqabo zakhona insizwe iqonywe kungabi nalemntanti le esuka ibe khona. Kodwa ke le mnewethu le eyempande yesono le imali. Siyazi ukuthi abantu bakhathazeke kakhulu ngendaba yemali. Uma mnewethu la uzohamba uye ekhasino uyathatha uthi lo mentshiso nje ulithi qwambi phakathi bese ugcoba la esandleni bese uyahlekihla bese uhamba kuyodlala imishini yakho le oyoyidlala ekhasino. Uma kuyilezi zinto ezibhalwayo zamalotho uwenza the same. Before ubhale uqala uthelela amafutha kancane uthi bese uyabhala lokho sukubhala and then le nduku ke le ihlala kuwolethu wakho isiza kumuntu othi ngihole namhlanje imali ayisekho kimi. Siyazi ukuthi abathakathi uma befuna ukusishaya into abasishaya ngayo kakhulu imali
because bayazi ukuthi mawunemali uyosukuma ngani komkhulu mlabo uyohlola uyofuna imithi yokuyisiza so ngcono sikushaye ngani ngemali imali ungayitholi imali ungayiboni lo uyasiza ekuthenini ukwazi ukubamba imali uhole nawe imali uyisebenzise ngendlela okuyiyona hayi ukuthi uhole namhlanje kusasa imali ayisekho kunabantu mnewethu manje abasebenzela izikweletu uhola namhlanje ukhokha izikweletu uhola namhlanje ahamba yofuna imali komashonisa ngenxa yokuthi kunensebenzo ethize eyasetshenziswa kuye noma eyasetshenzwa ngaye so lenduku ke isebenza lokho ukuthi imali ingalahleki noma imali inganyamalali ngendlela longayiqondi kahle ngenxa yeinsebenzo zabantu bese kusiza ke into ezifana nalezo uma kuthiwa uyagembula udlala amadayisi wenzani uhlikisha nje lamafutha akho esandleni bese uyahamba uyokwenza odume ngazo sibone ukuthi le nduku izokuthatha ikubeke phi mina wethu mhlawumbe mina wethu sesiphetha nje kungabe mhlawumbe le nduku ikhona imigomo mhlawumbe enayo ukuthi uma mhlawumbe umuntu ezoyisebenzisa khona into ezithile engafanele ukuthi azenze ukuze ezokwazi ukuthi ayibone isebenza. Ngiyabonga mne wethu imvamisa imkhiqizo yami ayinayo imdanti eminingi ngoba ayisizi induku zokuganga nezamasalomuzi noma zemmoya etize le nduku nje uma uyisebenzile cha ayina kodwa uma let's say uzovuka kusasa uye casino ungadli phela ingulube ungadli futhi ufishi kodwa ithathe nje le nduku umuntu ohlambulukile alright uma kuukuthi ubunomuntu wesifazane ebusuku uzovuka uye casino kungcono uthola umlotha uvuka ugeza uhlambuluke kahle bese uhamba ke uye casino kanti uma umuntu wabantu abadala nje mne wethu umuntu nje wabantu abadala ubona ukuthi umuntu wabantu abadala noma umuntu okhuluma nabantu ngokwama presentation or uya kuma interview uyayithatha le nduku ucishe uyenze njengale ndaba ye magic oil ushise nje impepho ubike ukuthi ngiyabheke casino manje la ngiyakhona ngiyofuna imali bese ugcoba nje esandleni sakho usuyibikile lento bese uyahamba nayo ibe kuwe egazini uthi la lemshini noma ubhala ibe kuwe phaketheni noma kuwallet wakho usuqedile mne wethu ayinayo imdanti ayinabo ububi ayisinto eyingozi asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga